Siyabonga. We baba, ucela sikhuluma indaba eserious kangaka. Uthi asime silalele idobo lamagwelekwele. Kahle. Siyeza leso sikhathi mfana kithi. Nokulungile hlala phansi. Hey nolaka lensizwe. Ngiyayibona ukuthi nolaka ushisayo. Uma ngiqhubeka ke bafowethu nodadewethu kulokhu engithi kusilibazisile. Kubalekile ngoba besizele ukuzomukela indlu eyakhiwe omunye wethu. Indlu eyahlephuka ngoba iyayincane njalo. Kulapho esilibale khona ke lapho besize khona eqinisweni. Sajabulela lento yokuthi iningi lethu lizoba khona kasibonane njengoba sesibonene nje. Okuningi asikwazi ukukusho manje ngoba sifuna ukuthi kuze kube emnyama kanti sihleli kanti sithina futhi sifike late. Sijabulela ukuthi sikwazile ukubonana sisonke. Sonke sibonana ngesikhathi esihle ngenkathi sekumenyezelwe ukuthi no musa ukukhuluma kukhulunywa baba. Musa ukukhuluma sikhulunywa ngoba uzokwenza ukuthi sibe sesiadwisha nawe manje. Phendulana nawe. Akunjalo. Ilento mana akwenziwa lokho. Ngoba uzokhuluma bangezwe abanye abafowethu nodadewethu ngoba nawe ubukhuluma. Asikwenzi lokho ngizokucela impela baba. Ngoba mawusho njalo ungafuna sibuye sihlale eceleni ke bese siyaxoxa nje. Ubani amaziyo akaxoshwe.